Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Njengoba i-ad hoc committee ivulile for lo nyaka ka-2025, thema beqala beba ne-meeting eyayihlela ukuthi obani abazofika abazoba interview kuqala, kuzokwenzeka kanjani, bazomisa kanjani. U-CIC Julius Malema wayekhona. Nangeviki eliphelile uma kufika uGeneral Phahlane, kwafika uLieutenant General Dumisani Khumalo, u-CIC ubekhona. Kodwa kusuka osukwini la izolo lapho bebe ne-meeting khona, ubengekho. Nanamuhla njengoba kukhona uRobert McBride ekuyena ozothula ubufakazi bakhe, u-CIC Julius Malema akekho. Sizokhumbula ukuthi ngonyaka ophelile u-CIC Julius Malema watholakala necala lokudischarge isibhamu in public. Yakhumbula kunerally ye-ANC, wathatha isibhamu ayisinikwa yenye indoda omlungu eyi-security, wasidubula phezulu. Noma yena enkantolo wayethi Toyigani kwangesona isibhamu sangempela, kodwa inkantolo ifike yathola ukuthi cha, isibhamu lesa kwakuyisibhamu sangempela. Ngaleso sizathu u-CIC Julius Malema utholakale necala. Ngakho-ke uzofunekeze ngomhla ka-23 kuJanuwari for sentencing. Na uyazi ukuthi njengabantu base-South Africa silingani ngamalungelo. Ukube nje nguwe, ngabe wathi nje inkantolo mayithi ngikuthola unecala, ngabe washona phansi emgodini wayejele, noma kuthiwa i-sentencing yakho wayengeke ayikhiphe same time, wayezogweba ngelinye ilanga, kodwa wayengeke enze njengoba enze ku-CIC, ngoba njengabantu abaphila kulomhlaba kasilingani. So uJulius Malema bayaprepare-ke nabameli bakhe, bapreparela lo lasuku ukuze ukuthi sizobe sithini isigwebo, bazomisa kanjani. Okunye futhi akusho yena wathi bazoyi-aphila le case. So yingakho-ke engekho phambi kwe-ad hoc committee. Ngesikhathi-ke uLeon Mathys echaza eParliament ukuthi kungani uJulius Malema engekho, echaza nokuthi kuzoqhubeka kanjani, kuye kwasuka umsindo-ke phakathi kwakhe noClenis Breitenbach we-DA. Ngicela ukucaphunela ivideo bese siyaxoxa emveni kwalapho. Yes, the Commander-in-Chief of the Economic Freedom Fighters, Honorable Malema, has sent his apology. You do know that it's his sentencing hearing, or I'm sure the entire country knows that. So he's in the middle of preparations for the sentencing hearing that's taking place on the 23rd of January. Okay. The unjust weaponized prosecution by the state and AfriForum. Thank you, Chair. Okay. You can't decide whether it's true or not. We're saying that's what it is. Whether you think it's true or not is irrelevant, Honorable Breitenbach. It's fine. You don't have to think it's true. You don't think even expropriation of land without compensation should happen. So why would we even take... Yeah, but why are you the one who's starting it? Don't start. I'm addressing something. Who asked you to enter? You're using this even platform enter? for completely incorrect purpose. No, we can do it. We're political parties. We're explaining exactly why the Honorable Malema has been sentenced. Who asked you to enter? You think I need your permission? No, you don't need my permission, but you weren't even being addressed. You entering on things that got nothing to do with you. And when you comment, do not think for 1 second that we're not going to respond. We're not scared of this white supremacy that you pronounce. That cheap race card, as usual, shame. Yeah, that's all you know is race cards when you call you out for your supremacy attitudes that you'll display here. Because that's all you have. Honorable Chairperson, Honorable I'm going to give that round to Honorable Mathys. Honorable Mathys and Honorable Breitenbach, may you please stand up? Honorable Mathys, may you please stand up? Please stand up, please. Can you look behind you? There is Honorable Breitenbach behind you. I want you to exchange greetings first before you say anything that you want to say to each other. Can you just say good morning to each other? Don't want to greet each other. Ekhumbula meeting la yahlangana khona ama members ad hoc committee, kukhulunywa ukuthi ufuna kube khona uchairperson.
wasukuma u-Honorable James wathi kuza kanjani ukuthi uchairperson aphume ku-ANC kodwa udaba luzo-investigate lithinta uminister we-ANC okuminister uSenzo Mchunu. Sonke sayibhekisisa lento sathi it doesn't make sense kodwa basho but no, it's a game of numbers. Kodwa fanele simncome uchief whip we-ANC uMdumiseni Ntuli ngokukhetha ubaba uSoviet Lechanyana ukuthi akabe uchairperson. Uyabona abanye ochairperson bayahluleka ukudila nama-issues asuke enzeka lapha eParliament nokulawula abantu abadala abasuke bengafuni ukwamukela ukuthi badala. Uyabona ngendlela okwenzeka ngayo mabesaqala le ngxabano zabo akazingeni uyathula nje ababheke kodwa ekugcineni uyakwazi ukubalamula. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga bake babuza ama-member nakho kwakufuneka kube kufakaze uGeneral Mkhwanazi kwase kuba nenkinga kwaphoqa ukuthi iParliament alithatha ibreak ukuze kulungise istatement sakhe. Abezindaba mabebuza ukuthi uchairperson umuntu onjani, wonke ama-political parties ayethi nje we have the best chairperson ongenandaba ukuthi uphuma kuliphi iqembu ofe kuwo wonke umuntu. Ngoba noma yini ebisho uMathbase unelungelo lokisho ngoba indlela yena acabanga ngayo kodwa ukuthi uGlenis Breitenbach oyimember ye-DA aphendule angisiboni mina isidingo ngoba lento isusa umsindo ongenasidingo. Yebo, i-EFF ikholele ekuthenini uJulius Malema uboshwa ngenxa yento akholelwa kuzo politically, akaboshwa ngoba eqhumisa isibhamu even though esiqhumisile isibhamu. So lokho nje into abakholelwa kuyo bona angeke uzubaguqule. Manje uyabona ukuthi ukukhuluma nabo kuzodala ukuthi kube khona le nxushunxushu ezingenasidingo. Kodwa nje ngenxa yokuba nochairperson ohlakaniphile nokhulile la engqondweni uyakwazi ukuhandlisha isituation kahle. Bengithi nje ngiku-update ukuthi ngaphambi bakhulume nje uMcBride ethule ubufakazi bakhe nansi izinto ezenzeka lapha eParliament sekusuke impikiswano phakathi kwe-DA ne-EFF ngoba i-EFF inenkolelo ukuthi istate sibambisene ne-AfriForum balwa noJulius Malema ngoba belwa nento akholelwa kuzo hayi ngoba waqhumisa isibhamu. Into abakholelwa kuyo and bathi ukuboshwa kuka Julius Malema it's revolutionary. So uma uyi-revolutionary akufanelanga ukusaba ukuboshwa ngoba uyaboshwa. So kubantu ke abalandeli i-EFF lokho istatement abasizwa kangcono. Ma ufuna ukuphikisa ufuna ubaphikise kulonto leyo uzophikisana nabo. Kodwa ma umuntu ufuna ubona ukuthi hayi ngoba into abakholelwa kuyo balungile noma yena wasiqhumisa phela isibhamu. So icala lakhe lokuthi uqhumisa isibhamu kuphambene lokho nomthetho se-South Africa unless makuyithiwa igani ngempela kodwa nje ukuqhumisa isibhamu in public kuyicala eSouth Africa. Ngoba ngokwesayensi mawuqhumisa isibhamu usidubula phezulu ibullet liyaphuma uma lifika la lizophelela khona phezulu lizobuya ngasame speed eliphume ngaso la esibhamini. Lokho okungakhanda umonakalo ukhona nje wakwa-commenta la sikhuluma ngomuntu wayeboshelwe uqhumisa isibhamu emathuneni kanti amaphoyisa akhona avela mbopha. Washo into ebuhlungu lo sisi wathi umfowabo washona kanjalo washawa inhlamu nje eyayingazi ukuthi buyapho bakunomuntu waqhumisa isibhamu phezulu somewhere. So i-reality according to umthetho kuyicala ukwenza kanjalo. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo ngiyabonga.